Akubingelele, mfowethu. Ngiyabingelela, mfowethu. Lo uLusanda, ibhovu elincane leli, uFokakhumalo. Bafowethu, ngoba nami ngila bengeke ngihambela mahhala, bafowethu. Ngila ngoba vele nami ngizobungaza okuyikho okuyingoma futhi ebe song of the year kithi thina esiyithandile. So bafowethu, into enhle ithi mayiqhubeke nakulo nyaka. Siyamfisela ubhuti ukuthi enze okuhle futhi eqhubeke enze njalo. Kungani uthi i-song of the year, qhawe? Mfowethu, into ethandwa abantu, emnandi, engena emashongweni, engene kubantu besimama, so imnandi yodwa, siyayideserve ukuthi iklonyeliswe ngento e-right futhi. So i-song of the year, bafowethu, ihambe kakhulu, abantu bayithandile nje, South Africa yonke. Khona ngithi awusabi yini, ngoba phela hey, ave bethi uchemile abalandeli bomculo wamaskandi, bethi hayi, shuze sathi isayidi, ngoba phela umncomo phela omunye umuntu, uyazi nawe lapha endimeni. Mfowethu, angisabi lutho mina. Angincengi ngoba ngila emculweni, akekho umuntu engincenga, angincethezi. So akekho futhi umuntu engikhothama kuye uma kumele ngiphakelwe or kumele ngiyoperform or kanjani. Cha, mina ngincoma into ese-right ngaleso sikhathi.